Ngaphandle kwakho dalo yazi ngine-peace. Ismile sami sesahlala sikhona. Inkinga zami zaphela sengahlala ngimoja. Angibuyele kuwe. Ncamela bengithelele u-poison ngife. Kuningi engidlule kuko. Amathemba ami ngawe hawasekho. Finally happy. Sanibona. Ah, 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 ah. Sanibona baba. Lungile. Sanibona mama. Ah, Sanibonani. Sanibona baba. Yini? Ngane engahlawulwanga impela ziyahlupha. Eh? Ene yazi angihlawulwanga ngempela. It's fine. Bathini? I love to see you. Uthe awuvakashi nje kahle kahle. Bayakuthanda abantu bakwaNgcobo yazi. Sanibonani. Hi MaNgcobo. Uthe kipita wena. Hmm? Uthe uvakashele mina la. Yes. Siyidlale. Sanibonani Siyabonga. bamfundisi. Sawubona njani? Sithi shwela izonto nkaba. Angivakashile kukwami la. He, hayi ke cha usukhulumile. So sanibona we Pretty kunjani? Ngiyaphila Sibela, how are you? Ya mama uthini? Khuluma because uzobatshela iy'ndaba zami. Ngiyakwazi time wasuke uzokhuluma. So ngifuna ukukhuluma manje. Ezakho lezi zokuthi-ke wena ungaphuma ngaphandle baningi abantu abangakutshela ukuthi I love you. Usho lezo. Ngangayisho nini mina leyo nto leyo. Hawu. Wena uyathanda ungixhaphaza. Asikhulume, hayi it's fine. Ngelanga lami loku Ngithelele u-poison ngife. Diri baby. Shwele ngilalela inhliziyo at the same time ngibuka music video. Ongaqedi ngisho 4 days omnandi awu siyabonga shwele. Ubeka kabani music video? Uyaclaim. Yazi kungena impukane la endlini. Wena ukhuluma nami unakene ney'mpukane futhi. Sacela uze la ukhona uzongishayela le mpukane. Uzoshaya impukane la. Cha ngiyazibuzela ngidle. Uzoshaya impukane. Alright, ithi ngisondele. Ithi ngifuna ukudumisa imoto manje ithi ukushisa ne. Kamela bengithi lebu poison. Uyaphi? Umselana. Ngingene kanjani? Ngise grandma. Uthini? Magic. Magician. Bingelela. What magic? Sanibonani, sanibonani. Amahloni. Kumele ngimithe yami. Ngathi ngimethemba. Ngizele sivule mina ke. Eh man, ngizomute bese. Right. Yeah, right. Because smart. Nokungasabi ukuveza 16. Aze ngasha. Huh? Niyabona ukuthi ngihluphe kanjani bafethu, ningalinge nithole abantu nibe right uma usingile u-right. Kanti nenzani? Sekazoshaya impela. Ya, sabheka yona. Hayi endlini. Lutho. Izindlu ziyafana. Hayi. Bingela. Hey bhuti. Makoti. Siyabonga. Thank you bhuti. Wakwethu. Sula izinyo. Ngifuna ukuzibukela umona. Hmm? Yini umona bhuti? Yini bhuti? Kanti woniwa yini umoya wakho? Bengithi senginethemba kanjani? Khamba. Umlingo semthethweni bafethu. Nibonile ukuthi angidrivanga nokudrive. Umlingo semthethweni. Ngaze ngamthanda ke makoti wekhaya. Oh, thank you so much, my love. I miss you both. Mariz uyafona wazokhumbula ukuthi isithethe sini. Eish guys, uyobe engekho eBellville, uye ekhaya. Wonke ama-events uzowahostela ekhaya. Thank you, Sithinyana. Ithi ngizwe ukuthi uJR uthini, ngiku-3%. Okay. Bingelela uvalelisa. Bye guys. Ooh, lipstick. Ooh, ngizosabeke. See y'all. I don't know, but yeah. Bye bye. Love you so much. Nganekwane. Ngivelelwa kanjalo-ke bafethu. Bafethu nisale kahle. Sithi fuela izonto ingabe. Ingabe iyathanda. Bye. Baba yini? Ubaba Ingabe. useyawuvala live. Isho. Uyabakhumbula labantu laba Nakho awusabakhumbula abantu laba babegqwa amakhavela bechitha ama-ashaman. Ikhothani guys. Kingakho yini? I am sure. Mane kancane mbuze bakithi. Ngimbuze ukuthini? Khona umbuzo mhlawumbe ngifisa ukuthi awuphendule. Awusiyo umakoti wakoNcube. Yes no no. Hmm? Yes no no. Awusiyo umakoti wakoNcube. Hmm? Ngiyezwa ngifuna nihambiseni ne-answer la. Awusiyo umakoti wakoNcube. Hmm? Hey. Nizwile. Hmm? Awusiyo umakoti wakoNcube. Hmm? Awusiyena. Hmm? Ngithole le ntombi. Nishada nini? Mntu kanti ingoma yakho ethi darling. Libuye emakhaya wayengatholakali. Eish kuningi but ngizonichazela. Awukho umbuzo, ngiyanithanda, niyafanelana. Ah. Lungisani. Thank you. Hayi ngeke, lungisani. Bafethu, don't forget music video Inhliziyo Engise is out and it's available on YouTube. Also the song. Fanatic uyakhipha very soon uMakoti, a song titled Makoti, and the album might just be coming soon. So yeah. Unesizothu mamas. Never, never. Ah. Ningambuka nimthembe nani? Hayi. Lungisani. You wrong? Khuluma. Mase nixabana ku-music video, hayi angithandi ke. Masumziba baba. Kwakumele. Yes, album. Ningizimu Afrika, siyabonga. Makoti, you look good. Thank Rose, you so you much, my cute. love. Ngiyabonga amabhebhe. Totally wrong. Angikho wrong, bafethu. Magatsheni kunjani? Hayibo, yazi mina ngingayicabanga nje ngivele. Mase uyahleka futhi. Sesingathungisa yini? Eyi, Thungisani. Kusho mina. Mina ngisazodecide Imfundo phambili. Why bethi imfundo phambili? Ukuthi umuntu owaziyo. Sesingathungisa. La hayi bengidlula bafethu, la hayi ukuthi sihlele endlini, bengidlula. 1%. Uthi wafaka umuhle nje. Umuhle. Oh, young folks, how's it? Ngosukuziba bathi ngimuhle nje. Oh. Umhle, umhle. Papa yini bafethu, ngiku-1%, kumele ngicharge. Makoti engineer. Yebo, umakoti engineer. Siyambongela umphilo. Makoti, thank you so much, my love. Ngidedela umucu ngihambe mase ngivala lo live. Oh yeah. Ngigqoke black nobabili. Ngifuna ukuyochacha. Guys, yazi kuzenzakale. Ngifuna ukuyolala. Hayi bafethu, papa yini? Nibe right. Siyabonga. Kumatchiwe. Uye nje ukopela mina. And yena uzowagqoka umzimba wonke sebona ukuthi oh nami. Ukhona umxolisi. Izocima le phone. Ngimuhle la. Mina sengibafethu. Awuthi ngibambe le phone. Alright bafethu.